Ngiyabingelela Budvusi, ngibingelele nababukeli bonke bomkhanya kude TV. Lo uSithembiso Cele, uSithembiso Cele waseNdwedwe endaweni yaseMathola Mnyama. Shuthi nje ya ekhaya siba u9 bese u9 but bese u12 abafana bo6 amantombazana u6 but ngikhule mina nje siu9 kwamantombazana u5 nabafana bawu4. Ngikhulile nje ngafunda njengabantu bonke eprimary, ngaqala ngafunda secondary school, ngasuka khona ngayofunda eNtathakusa primary, ngasuka khona ngafunda ePhuzulwazi high school, ngasuka ePhuzulwazi ngaya eSibonelo high school, ngasuka eSibonelo high school ngaphindela ePhuzulwazi ngiyofunda ugrade 11 no grade 12. Ngaqeda ugrade 12 wami ePhuzulwazi. Emva kwalokho ngase ngiya Intuition College ngenza information technology, ngathola idiploma yami khona. So ngisebenzile ke noma ngingakaze ngisebenze ngaleyo diploma enginayo, but ngisebenzile nje endaweni ehlukahlukene. Ngasebenza nako Aqua Transport as a lab technician, ngasebenza nje kuhambe kwahamba ke empilweni yami. Kwaze kwafika isikhathi la nami njengomuntu nje wesilisa noma umuntu wesilisa, uma ukhula nibe nabangani, kube nezinto enizithanda ukuzenza, yonke leyo nto sagcina ke sengena endabeni yophuzo oludakayo. Mangingena endabeni yophuzo oludakayo ke bekunamantombazane, amantombazane bengiwathanda nje kakhulu. So nje besithi masiye la siyajabulisa khona, siyazi ukuthi okay khona amantombazane la, yonke nje leyo nto leyo. So leyo nto leyo ihamba ke yagcinisa ingenza njengoba ngisho ukuthi ngawathanda kakhulu amantombazane. So uma ngiwathanda kanjalo ngigcine ke manje sekuba nalento ukuthi makuthiwa niyophuza, mhlambe siyaphuza phakathi nabantu besifazane nje, uthola ukuthi ufuna ukuthi umphuzise, uthi nje obefuna umphuzise usukazi vele ukuthi ufuna umphuzise nje uzomphuzisa nje wena yini osukuyidinga. So uthola umuntu uzobe sebaleka kanjalo. Leyo nto egcina icreate kumina enye into, yabo, egcina icreate kumina enye into ukuthi umuntu uyakwazi ukuthi akwenze isilima ngalendlela nangalendlela. So nami ngigcine sengenza izinto ke ezihlukahlukene. But icase yami ke ngizokhuluma ngecase yami ngoba sengeke ngaboshwa, ngahlala eWestville for 7 years. Ngagwetshwa u12 years but ngihlale 7 years, 1 year eStoksini, 6 years sengigwetshiwe. So ngase ngiyaphuma ke. So icala lami ke lihamba kanje. Kwakune function ekhaya emakhaya, ngasuka ngaya emakhaya, ya function bekumnandi. Kule function ke kwaphuzwa nakhona kwanjiyana, yabo. So ngithe mangibuya ntambama ngibuyele ekhaya, ngifica ingane zosisi bami, njoba kade ngisho ukuthi nginosisi abayi5, ngifica ingane zosisi bami zihleli la, kodwa kunenye ingane ekhona, intombazane ekhona engasiye yasekhaya. So lento ke kanje ngisho ukuthi kunalento ukuthi abafundi besifazane umuntu bengibathanda ngaleyo ndlela. So uthe mase kunjalo ke ngifike ekhaya, ngenxa ukuthi ke imini yonke from the morning ngangakaze nje ngidle, ngadla khona lapha kwi function. So ngibuya nje vele ngilambile, ngifike ngicela ukudla la engane sikhani niphekeni la, yabo. Manje hayi siphekile ibeef nophuthu. Ngathi okay, kodwa ibeef ayikavuthwa. Ngathi mina okay, mase ivuthiwe ningilethele ke endlini yami, nginendlu yami ke nje emakhaya. Esikhundleni sokuthi ke bangilethele bona, ngilethelwe ile ntombazane ngithi akusiya la ekhaya. Kusho ukuthi uma wayo uzwana nosisi bami, noma mina ngangingayazi yona, noma wayo futhi umuntu engangamjwayela, noma mhlawumbe ngangeke ngimbona cathi umuntu engangamjwayela. Nakho ke sengiyazama ukuya approach ke nami ngendlela engiapproacha ngayo, yabo, ikhombisa ukungihlonipha, yabo nje, yabo, ingilalele yonke into engiyishoyo. Sithe mase kufanele sithi embedeni manje, sekufanele manje silaleke manje. The time ngithi ngenza nje penetration ivela ikhala ithi kubhlungu. Mayikhala ithi kubhlungu ngiyeke. One into engithusa ngithi ukuthi bengingayitshela ukuthi mhlawumbe ngawumuntu oyivirgin lo, yabo. So ikhale kanjalo ngiyeke kanjalo silale, yabo, silale nje kuse, ngivuke ekseni ngivulele ihambe.
ngithe ngisahleli nje ngihlalele nje kanjalo awu uqhamuke ubaba omncane lo ebengithi bengiye kuyena bese ifunction biyenze oyena awu ndoda kwenze njani ngithi mina kwenze njani ngani manje yabo uthi hayibo ungangibuza ukuthi kwenze njani ngani uyazi ukuthi kwenze ngithi mina ngazi ukuthi kwenze njani yabo athi yena no wenzeni izolo ngenzeni izolo kanjani ayi wenzeni izolo uyazi ukuthi wenzeni izolo ayi ngithi mina no ngicela ungichaze ukuthi ngenzeni ngoba ngiyambona ukuthi indlela ngiapproacha ngayo ukuthi no lo muntu lo kushuthi khona inkinga eyenzekile la yabo mina ngicabanga lento njengenkinga because lo muntu angilalanga naye yabo angimpenetrateanga ngithe uma ngizama wathi kubhlungu ngamiyeka so nginalento engqondweni nami ngoba futhi nayisambi uhambe nje right yabo hey sengibona ke uthi manje kuza amaphoyisa uthi angilinde la kuza amaphoyisa hey sesisalinda amaphoyisa kanjalo kwaqhamuka umphakathi ke manje angazi lento isifike kanjani emphakathini nanku umphakathi ufika ikhansela kanjalo yabo indawo esemakhaya ke nekhansela lenkosi yabo sekufika ikhansela lenkosi la sekufike abantu abasebenza kuma committees akhona nje emphakathini kwagcwala nje kwathi bayangazi ukuthi ngumuntu onjani yabo emphakathini bengasiyo umuntu oyisiqhwangqhwanga ngaze nje ngibenza ubugebengu empilweni yami so bathuso ukuthi bengazi ukuthi abantu besifazana hayi bengibashintsha njengamasokisi so bebazi nje ukuthi lo muntu hayi abantu besifazane ke nje bathuso ukuthi kuthiwa manje ngenza into ekanje noma bekhuluma nabo la bexoxa mina ngimile la yabo akekho ocabanga ngisho ukungibeka isandla because bathukile ukuthi awu lo muntu lo nabo besifazane abangaka baningi abantu sesibabona la hayi lento le it's unbelievable manje inkinga angikwazi ukubachazela bona yini ngizobachazela because vele icala kusho ukuthi selivule kuthiwa kulindwe even yamaphoyisa manje uma iqhamuka iveni kuhlela usisi wami ngaphambili hawu hlela usisi wami ngaphambili kwenzakalani la ucaca ukuthi ngiyaboshwa ngempela kufike la ngifaka amaphoyisa ngifaka evenini valelo ngemuva ngithi mhlawumbe ikhathi kwakula ngabo 9 9:30 lapho ayi ngihambeke ngepolice station ayifika ichazwe bese sengifika ngizwa kahle khona ke manje indaba ukuthi hayi ndoda wena la uboshelwe icala lokuthi urapile wena yabo and lo muntu umrapile under age yabo under age hey mina ngithi ngimchazela umseshi ngale ndaba hayi akafuni ukuyizwa lento uthi yena hayi cha wena istatement adila naso ilesi asitsheliwe into engiphatha kabi kakhulu ukuthi uma ngifika khona epolice station njengoba usisi wami kade ehleli ngaphambili ufike wasala yena ekhaya uma ngifika lapha ngifica uma wayo lengane police usese police station nabanye osisi bami yabo and abekho right ngempela uyabona ukuthi sengumuntu omubi nje straight yabo nakhona futhi ngabona nje angeke ngikwazi ukubablame ngalokho because bona abazi ukuthi kwenzakaleni nami ngisafuna ukwazi ukuthi kanti le ngane ifike yathi yabo itheni kanti base ngithola istory ukuthi hayi no shuthi kulezi ingane lezi bekade ihleli nazo uma wayo bekafone kwenye yazo abuze ezoyibuza ukuthi ni right yini basho bathi ayikho ikumina so ngesikhathi nje ayikho hayi uyolala naye ikwaba into enjalo ke kwaqatha uyolala naye kanti ngabahlale abantu laba kwafanele befike ebusuku but shuthi ke balinde ukuthi bazovuka ekseni baye emaphoyiseni ke ngaboshwa ke kanjalo ngihlalile ke police station ngithi ngahlala lapho mhlambe 3 days 2 or 3 days hamba ngawubengelela imantshi mangibingelela imantshi uma lingigweba leli cala uzongigweba life sentence lingigweba life sentence no 15 years athi life sentence and 15 years hey and ngaleso sikhathi ngitsemncane I was about 27 years yabo engiyasho ngithi yinansi inkinga impilo yami ishuthi iyafa manje kanje yabo but no one to blame ngoba lento into enziwe yimi so ayi liqhubeke icala kushuthi uma ngithembisa leyo nto bese ngishawa ngo7 days iremand kuthiwa iremand 7 days uzobuya after 7 days for bail hearing ayi ngihambe nje wesivili hlale lo 7 days shuthi mangifike ewesivili hlale nje lo 7 days loyo emva kwa 7 days ngibuyele enkantolo mangibuyele enkantolo kufike kuthiwa athi ummeli yandoda icala lakho libucayi
icala enjena ke kuthiwa liba uschedule 6. So ubani uschedule saya kukancane ukuthi uzoyithola ibail. Yabo. Ngathi mina kancane ngizoyithola ibail manje ngenze njani? Wathi hayi ngixhumanile nabantu bakini. Abantu bakini bakhala ngokuthi uma ngase kuthi uyadedelwa wena usengozini yokuthi ungase ubulawa. Ngoba manje ubhuti walo mama lo yangazi uyingozi kanjani. Ngibona ukuthi awunanga lo abakaze kodwa bafika akekho umuntu owafika la enkantolo uma wengane ngangikade nginayo ngaleso sikhathi. So ngibona nje kunzima la bese ethi lo ummeli ayike mawufika lapha ayikho into ozoyikhuluma wona ozofika ukukhuluma mina bengitshela nje ukuthi ikhambe kanjani. So bengase bekushaye ngenye remand futhi mhlambe ka 14 days. Uyabo? Uthola ukuthi usazophinda uqulela ibail ngoba uzofuna kuyiqulela ngoba kahle kahle umseshi uyivalile ibail yakho. Mina engibonisa khona ukuthi vele uthi awuyifuni ibail. Ngithi mina ngithi angiyifuni kanjani ngoba ngifuna ukuphuma. Athi hayi ngeke uzuphume vele. Ngoba into ezokwenzeka lapha uzothiwa awuzoyiqulela ibail. Umseshi uyivalile izinto ayikhulumile. Wena manje mhlawumbe ongakushi kuphi ukuthi mhlambe umuthi ufuna ibail uzothi uyifunela ngathi mina ngizele nginezingane mina. Yabo? Nabantu efune ngibapha impilo yabo ebhekwe yimi. Yabo lonto. Wathi hayi no. Ngiyakuzwa lokho it's a valid reason. But izinto yena ayivezile. And okubhlungu ukuthi abantu bakini abakhulume kanje. Yabo? Ukuthi wena ungase ube sengozini. So base bethi uma ukuthi uyadedelwa mhlambe ufa bona igazi lakho bolibuza enkanti ku state. Ngabona nje ishubile ke manje njalo. Yabo ngase ngivuma ngathi okay it's fine. Yabo mengifika ngingena enkantolo ngibuza ukuthi ya bail ngithi mina no ngithanda angifuni. Yabo ithi inkantolo la okay ngehlizwe ngishawe ngo 14 days ke futhi. Lo 14 days engishawelana manje ngawo. Shawela ngawo ukuthi sengizobuya ke manje mhlambe sekuqala ufuna eqala indaba zokuqula nani. Only to find out ngithathe eside isikhathi because ngihlale estoksini emedium A wesivili ngihlale almost unyaka wonke. Ngihleli nje khona kuloko ngiya nje ngibuyiswa. Namhlanje nginqena ukuthi ngiya namhlanje vele kufekuthiwa hayi maningi amacala aqulwayo isicela ukuhlehlisela idate. Kagcina ngihlala unyaka wonke. So laze bafika kusulo ukuthi ngiqule icala. Malifika usulo lokuqulwa kwecala ngithe ngihlale ngisho ukuthi kunesel enkantolo. Kuneseli kunamasela aphansi lapha. Enisuke manje ngena menisuke uphuma njengola wala niqhamuke wesivili. Ngiqhamuka ngawo nifike nime la bese nehla ngena kwamanye amaseli lapho nivalelwe nje khona. Nisuke nivalelwe nonke lapho. Uma nivalelwe nonke lapho then mase kufanele niye enkantolo ngithi inkantolo mhlawumbe nje mina njengoba ngisho ngangihamba mina iVerulam Court iRegional 2. So njengoba ngihamba iRegional 2 nje maningi amacourt la khona Regional 1 khona oCourt A khona oCourt bani maningi. So njengoba nilapha ezansi nisuke ninonke nihamba lawo macourt ahlukahlukene kodwa ala iVerulam. So mina ngihamba ke iRegional 2 bese emva kwalokho nizobizwa kuzoqhamuka ipolice seninibiza phethe iphepha usibani bani should lelo elisebenzela mhlawumbe iRegional 2 kanjalo ngibizwe ke nginyuke ngeRegional 2 ngifike ngivalelwe kwenye iseli engaphandle nje komnyango wenkantolo. Valelwe kwenye iseli ngihlale ke lapho ngihlale ngiyasho ngenhliziyo ukuthi hawu sengizothola lo life sentence ke manje lo enganguthenjisiwe ngoba phela mina into engangiyazi ukuthi lento ngiyiphika kanjani into kanje. Angeke ngikwazi ukuphika into kanje because ngiyazi ukuthi one lo muntu lo angimrepanga lo. Uyabo? Usho ukuthi yena indlela eyihlisa umoya ngayo yena ubengawehlisi ngokuthi uyangithanda. Ubehlisa ngokuthi yena uyangihlonipha because uma sengithola iminyaka yakhe lapha ulingana nalabashana bami. Amantombazane ke manje izingane manje. Ubona umuntu ngathi mdala kanti ingane. Kufana nento ukuthi ushela umuntu ungambuza iminyaka. Yabo? So kuhambe ke mangifika la ngihlala kule cell le esenkantolo. Bese kuqhamuka ummeli. Athi ummeli, ya wena usithembiso cela. Ngithi mina yayi mina. Athi indoda icala lakho licayi. Yabo? Lo mmeli lo senginayo le Regional 2 owesibili lo. Kade nginommeli ekade ngizahamba indwedwe court. Indwedwe court mhlambe nga-attenda kabili.
la suka icala ladlula regional 2 because kwakuthiwa icala elibucayi alizokwazi ukuqulwa small court kufuneke le regional court. So ngase ngiqala ngihamba ivereleme kanjalo ngihamba ngozofela isikhathi sokuqula ke la osisi bam ummeli umtshetshayi okay ndoda osisi bakho la bakhona ofakazi bakhona yabo na ingane le ikhona. So angazi ukuthi kuzonziwa kanjani kufanele ngabe ngithatha istatement sakho ngithi mina ubuyeleleni sonke lesikhathi uthatha istatement sami because wena angiqali ukubona manje ngathi ngikubula ukungitshela ukuthi wena ufuna ngivume lento ngendlela ofuna ngivume ngayo ungangizwa ukuthi ngikutshela kanjani yabo wathi hayi manje ke ndoda sekuyisikhathi sokuthi uzoqula mina into engiyibona and yabo ngaleso sikhathi ngine mentality ethi ayi angiyiphike lento because uyabona musuke use stocksini igebengu ejele medium A zina lento ukuthi ayifuni uphume kakhulukazi mayibona ukuthi unane support uyabona ukuthi uyavizithwa kanjalo hayi yabo ngoba nabo basukuthi abantu banamacala anzima ngempela uyabo lonto nawe futhi ukuthi kuthiwa hayi icala livunywa angalivume icala nginaleyo mentality ukuthi hayi ngivele ngizoyiphika lento yabo nakummeli ke ngiyayiphika kanjalo iyona into esixabanisayo nayo ngoba uthi yena hey ndoda lento le yazi uma ungayivuma le ingagweba kancane noma ingakushaya ngisho ingagwebela ngisho eminyango igwebele isuspend mhlawumbe ugwetshwe suspended sentence mhlawumbe ka 5 years uhlale ngaphandle manje wena ulokhu uyiphika lento kanti bukhona ubufakazi bokuthi yenzekile ngithi ubufakazi bana athi hayi DNA ibuyile ithi positive ngithi mina athi kuyimanje ade ngikhuluma nosisi bakho la yabo ngibatshela ngale ndaba la ukuthi ngempela yazi umuntu ukuphika kanje njoba wakuthembisa life sentence le magistrate izokugweba ngempela futhi wona life sentence ngabona ukuthi ayikunzima ngabona ukuthi ayikunzima kunzima kwangempela ayi ngithi mina indoda ngizana le mentality yokuthi hayi ngeke ngithi mina indoda hayi ngiyakutshela ngiyazi lento ufuna ngize ngithini angiyazi lento uyabo ahamba athi ayikulungile ke ndoda ngizobuya usuzobhala usuzongitshela ukuthi wena uthi kwenzakalani ngithi mina ufuna uzongibhalisa manje kodwa fanele ngiqule manje ngizothi mekusuka la kuthiwa ngiphindele emuva le nginana le enga phela ngoba uma uhlala lapha ejela kumnandi lapha yabo kakhulukazi nje khona medium A hayi angifuna uqamba manje kunzima so ngine enga nje ukuthi hayi lo muntu lo yabo ngifuna ukugoduka mina ahambe mayebuya ubusebuya nommeli okhokhelwayo yena ummeli wenkantolo ubuya usebuya nommeli okhokhelwayo nomshushisi hawo ya uyena ke lo hawo athi umshushisi endoda kwakuyiNdiya lesifazana mina ngifuna senze idili uma icala ligweba lizogweba life sentence ngempela nje okulokhu uphika nje manje mina ngifuna senze idili because lamacala akhe asehlukene ka4 manje ngithi mina hlukene ka4 kanjani athi yena i-rape i-kidnapping i-assault GBH bese kunanokuthi wena engathi bekunommese endlini ngiyasho ngithi hayibo angiyazi ke leyo nto leyo ngithi mina hayibo ummese ubuyenze njani futhi manje yabo kuthiwa le ntombazane wena uyisabisile kanje ngithi mina shuthi lento isi-orchestrate ubani umseshi ke manje because abaseshi banaleyo nto ukuthi bafuna phela uma ugwetshwa abaseshi kunezinto ezenzakalayo noma mhlawumbe ukukhuphwa kwemendlela mengicabanga into enkanjalo uma begweba umuntu kakhulukazi ezogwetshwa umnyaka ethe ukuthi xaxa phela leli cala kwakuyicala serious icala le-rape icala serious yabo uyatshelwa ngisho ukuthi enkantolo lento le i-serious abantu abasobamba amacala yazi ukuthi kunomuntu onecala lemede umuntu onecala lemede uthi into yakhe ikhulunywa nje kalula but uyabona i-rape uyabona ukuthi ayinkinga le yabo so ngibona ukuthi athi lo mshushisi ke okay lalela ke uma ungavumi icala elilodwa kulawa u4 mina ngizokukhulumela lapha bakugwebe kancane yabo ngithi mina vele ngiyalivuma elilodwa yabo ngiyalivuma elilodwa ukuthi umuntu ngimthathile ngana endlini okusho ukuthi icala lami kube yilelo yabo le ndaba ye-assault GBH enishoyo nale ndaba yommese enishoyo nakhona ukuthi kidnapping angimkidnapanga lo muntu uyena osuke endlini endlini la ngikuyona mina engilethela ukudla so kusho ukuthi ukumkidnapha kwami ukuthi afika ngishiyela ukudla le bese ngim-approacha ngendlela engi-approacha ngayo ofuthi ke bengingambambile nangenkani bathi bona hayi manje akusebenzi kanjani istatement esisebenzayo ilesi statement esilapha enkantolo so uzogwetshwa ngempela life sentence abantu bayithu life sentence nje i-rape izogweba ulife ngitshela umshushisi manje i-rape izogweba ulife
ilokhuzana i-kidnapping ingasigweba 8 years, not less than 8 years. PH ingasigweba 3 years. Yabo lonto. Lo mmese lo ngoba nakhona ngiyabona indaba yayo ukuthi iyale nayo mhlawumbe igweba ugcina usuthola ngempela lo life sentence plus 15 years. Mhlawumbe futhi kube ngaphezulu kwalo 15. Lo seceleni ka life sentence ngithi mina athi ngiyakudabukela nje ngibona usemncane indlela usemncane ngayo. Ngithi mina hayi inkinga le ngithi mina hayi athi ukhulume nommeli lo wemali ngoba u3 athi ummeli wemali hayi mina ngakumela ndoda unamali ngithi mina anginamali yabo avela athi hayi ngoba unamali hayi dila nalabasuka abashiye bobabili la ngiyibuke lethu ukuthi athi lo mmeli lo wenkantolo ke lo athi hayi ngizongena la ngaphathi ngikhulume nosisi bakho ngibachazela ukuthi usunikezwe i-offer wena kodwa i-offer wena uyifuna. So okusho ukuthi uzoba nenkinga ke manje. Inkinga ozoba nayo ukuthi uzohlala isikhathi ongasazi ejele. Mhlambe futhi uzofele khona. Ahambe ngisale nalomshushisi. Angincenga lomshushisi ngiyakucela. Yabo? Wathi kwalibuka udongalala ngaphakathi kule seli lengiyo. Bami bona iseli le bese kuba ilokhuzana igate leseli. Bami ngaphandle mina ngala. Wathi kwalibuka udongalala leseli. Ngathi umuntu ngeke ngalibona. Ngabe ngilibuka futhi ngithi. Mangilibuka ngithi kubhaliwe la abanye abantu uyabhala omunye uthi bangigweba yangigweba lenkantolo olife about 3 nani uyabona nje kuningi into ezibhaliwe and kubhalwe igwebo ngempela ubona ukuthi bayakhala abantu athi nawe ke ngenzela ukuthi uyagweba lo mama lo so ngenzela ukuthi uma uvuma so kwazi ukuyikhuluma indaba yakho uthola isigwebo esincane abuye lo mmeli athi usisi bakho bayakhala abavele babadedele beze la kumina bethi usisi bami ufuna uzama ukubalalela labantu ngoba manje lento le ithanda ukuba inkinga ngithi mina ngizobalalela kanjani nabo usisi bami ngifuna ukukhuluma nabo because mina ngabona imoto yamaphoyisa ifika nabo ngoba fica nalapha enkantolo ngiyabo engqondweni yami nje nalento ukuthi yabo mengibuye yabo base nginikile vele impilo yami isifile manje yabo njoba isifika nje mengibuya kusho ukuthi kufuneke nje ngivele ngenze mess straight yabo maningi amacala akenzeke la kuthiwa abantu bashiswe umuntu ushisa abantu bakubo nendlu kanjani sengicabanga izinto ezinjalo usathane wodwa nje yabo ngoba manje ngiyazi mina lento enzeke kanjani bona esikhundleni sokuthi bangibuze beze kumina bangibuza bangeza kumina ukuzongibuza yabo lonto kanti bona mase bechaza ke lapho sebengichazela ukuthi yazi lento enzeke kanjani wena ubuzobulawa wena yabo thina njengoba sithe boshwa nje senzela ukuthi ungabi secaleni wena yabo ngoba manje uzobaleka lo muntu uyakwazi la ekhaya uzobaleka kuyiphi eThekwini la uhlala khona uyakwazi lo muntu uzobaleka kuyiphi thina besave impilo yakho kwaye manje i-understanda ke indaba yakho uthi kanti lento yenzeke kanje bathi hayi abangisuke bangishiye lapho nabo sebeyakhala futhi ngithi mina hayi bese ngiyamtshela ummeli lo ngiyomshushisa ukuthi hayi no hayi ngiyalivuma kulungile ngiyalivuma hayi bangene ngaphakathi hayi kube isikhashana ngibizwe ngene athi ngesikhathi engizongibiza ummeli athi ummeli lalela ngiyawuza ukukhuluma lutho wena laphana into ozoyenza nje manje bazokubuza ukuthi icala uyalivuma noma uyaliphika yini ngesikhathi bethi uyalivuma noma uliphika uvela uthi nje wena uyalivuma icala uqedile lapha ayikho into osazophinda uyikhuluma kuzobe sekukhuluma mina hayi ngingene ngempela hayi ufunge ngenze konke lento yenziwa khona ufune ufunge phela ukuthi uzolukhuluma linje ngoba linjalo iqiniso hayi sengiyimisele futhi ukuthi hayi yabona ngizolukhuluma linje ngoba linjalo ke manje hayi ufungeke bese ngiyabuza inkosi yenkantolo Sithembiso Mr Cele hayi ubizwa nango Mr enkantolo uyabona uyahlonishwa uhlonishela ugwetshwa Thiwa Mr Cele icala uyalivuma noma uyaliphika ngithi mina ya ngiyalivuma icala hayi ibheqa abaphephayo i-magistrate ngibone nomshushisi umshushisi vele sikhulumile naye nommeli lo ngibone bebheka le nale napho bese ethi awu okay mshushisi i-DNA ama result e-DNA yathi umshushisi no DNA washo nje kanje wathi no DNA ngathi mina hawu ngithuka manje akuseka ukuthi ngikhulume ngoba sengila enkantolo mase ngithe ngiyalivuma futhi icala hawu no DNA ummeli nje ngingale ngicabanga lento ukuthi uthe i-DNA ithe positive ngithuswa ikona futhi ukuthi ithe positive kanjani ngampenetrate ngalo muntu yabo usesho ukuthi no DNA
ambuke imbuke inkosi yankantolo ukuthi awu no DNA bese yaphinda ibuka amaphepha bese ithi awu sithembe izocela ukhona yini umuntu othi livume ngenkani leli cala ngithi mina cha uyalivuma nje ngathi mina yebo yabo athi okay hey ngisho ngithi ayibo ingabe kwenzakalani ayikhulunywe bese kubizwa lo mama manje le ngane ngeke isafiki manje ngeke isakwazi ukuzofakaza manje ngithi ngiyalivuma icala asekho isidingo sokuthi izotestify yabo asekho futhi isidingo sofakazi yabo ngoba manje bazofakaza ini into oyivumayo kubiza uma wayabekwe la abuzwa imibuzo ya ingane yakho le ya ingane yami kwacele kanjani isihlobo nakhona noma umama noma wini nakhona hayi cha abangani bami osisibakha abangani bami kanje okay it's fine athi konke konke okay wena ubukuphi kwenzeka lento hayi ngangingekho mina ngisemsebenzini kanje avela khale lo mama bese inkonzo enkantolo ukhalelani indawo uyakusabisa yini uMr Cele athi yena cha into engikhalisayo ukuthi sekuze kwafika lesi sikhathi sokuthi icala lize libe kanje mhlawumbe usengazagwetsha ubhuti ngingakaze ngibonane naye sihlale phansi sikhulume ngake ngakhuluma nomseshi ukuthi ngicela sikhulume nawe ubhuti wanqaba umseshi ngoba ngiyamazi mina lo bhuti yabo ngiyazi ukuthi khona esinye isitori engingasizwa esinganjenga lesi engizwayo yabo so mina bengifuna ukukhuluma naye so ngabona ukuthi hey nangu lo muntu engathi uyabo ungakumina manje ngenye indlela yabo futhi at the same time nalento yokuthi mhlawumbe ukhalisa ukuthi usezoboshwa mhlawumbe bese ngibemplanela ukuthi ngizobulawa yina ngazi but uyasisa akasiyi umuntu kanjalo yabo bakhulumeke naye kuphele lapho siphele leso sikhathi bakhulume lonto bayiqede into abayikhulumayo bese ithi inkosi yenkantolo okay Meli funda istatement sikaThembi sasifundeke manje sifunda uMeli umshushisi lokho evuma ngekhanda la yabo athi umshushisi athi ithi manje yini umshushisi kwenze njani athi umshushisi hey uyabona yonke lento ayikhuluma uMeli ummangali uyibhale exactly usho exactly njengoba kusho ummangalelo ayi ngibuka inkosi yankantolo vele ehlisa izibuka izithi ngithi mina ayi ngizoke ngizwe la yabo athi inkosi yankantolo ngiyaqala athi leyo manje kwathiwa uMrs Philey ebequla amacala rape original 2 Everelem ithi ngina 42 years over 40 years ngisebenza ngiqula amacala nje ngiyaqala empilweni yami ukuzwa umuntu onecala nje akhulume njengalo bhuti unesibindi yabo athi indaba yinenze ukuthi uncamela ukukhuluma nje iqiniso kanje ngathi mina no ngoba ngiyayisola ngento engiyenzile yabo bese bethi okay it's fine ithini incwadi kadokotela incwadi kadokotela ithi no penetration kodwa ithi kuyabonakala ukuthi khona umuntu obezama ukwenza something so yonke lento abayishoyo ukuthi kune assault TBH udokotela akhoma bruises amsho ukuthi lo muntu kwewashawa so into ebisi orchestratewa umseshi yonke le kuyavela manje nabantu basekhaya nomphakathi ukhona labantu bomphakathi abantu basekhaya bayezwa ke manje ukuthi isimo sami sasi kanjani yabo umama la uze wakhuluma inkinga la uthi kathi ingane yami iyohlolwa ukhuluma khona lenkantolo kathi ingane yami iyohlolwa kuthola kathi sayintombi into yenye into engikhalisayo le ukuthi lo muntu lo usengaza gwetshwe kodwa ngithothi ingane yami noma uzamile ukuyenza lento kodwa ayenzekanga phela mhlawumbe sizoxoxisana ngoba abangani bami lapho so nje kwaba into kanjalo wasithi inkosi enkantolo no yazi awuphelanga mangakuxoxela nje awuphelanga u20 minutes khuluma lezo zinto yazi inkosi enkantolo siyagweba manje nje asikho isidingo sokuthi ngiqala ukuzoqula the first day lokuqula yazi uma amaqulu amaqala icala liyaqulwa kuphela isikhathi eside kabi but lelana akuzoba kuthetha uphela ngisho u20 minutes kwathiwa ngiyagwetshwa kuthiwa hayi sigweba 12 years yabo imprisonment uyakhala ngathi hayi angikhali into enje ukuthi ngithi angikhali ngalesigweba abanginika sona ingenxa yalo life sentence 15 years odume ekhanda lami ukuthi life sentence impilo yami iphele manje mase bethi 12 ngoba mina bengizela ngithi at least mengathola no 15 kuthiwa 12 ngathi mina angikhali bese kuthiwa ke hayi ke uzohlala 3 years ejele after 3 years uzobe usuqualify for ukuthola iparole then ke sengabona ijethi liyakunikeza iparole mhlambe kuzoya ngebehavior yakho nani chazo lezo zinto kwathiwa kodwa ke
ngeke asikho bengayizikhuluma indaba ye-appeal because uma u-appeal icala u-appeal icala oliphikayo awukwazi uku-appeal icala olivumayo yabo so kwaba into kanjalo ke ayikwathiwa step down ayi ngabe ngishona phansi mangishona phansi ngibuyela kuleseli le hayi kwaphela kanjalo so sizobuya kusize kwelandelayo.